Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu. Qabulwa amaketango bopha no stop and go. Asigcine nje ukuthi umqabulo amaketango no stop and go. Kodwa khona izimo la ubona khona ukuthi kunemafindo, kunezihibe, sekudingakala khona ukuthi ke umuntu afike asondele eduze azoqabula lawo maketango. La namhlanje nginomne wethu, nginomfowethu la eceleni kwami. Uzozisho nje ukuthi ubani bese ke esibekela udaba. Udaba ahamba ngalolu buhlungu kakhulu. Udaba olubuhlungu esingalifiseli futhi omunye umuntu ukuthi lwenzeke kuyena. Kodwa ke ngalena kokupholisa amaseko asingene kulona udaba. Sizozwa ngaye. Mfowethu, sawubona. Yebo baba, njani? Siyaphila mfowethu, kunjani? Ngiyaphila baba. Tshela abantu base-Afrika ubani lehle naye. Mina nguMpilozi, bangazi ngoMpilozi emakhaya. WakwaMdluli. KwaNibela. Then ngokuhlala ngila eThekwini. Ngizamile ke ngazo zonke indlela ukuxhumana nabantu abaningi. Ayi, angikutholi ukuxhumana nabo. Ngithukile nje mangithola ukuthi ngigcine ngikwazi ukuthola inamba yakho. Khona la emafonini, kodwa bengilo ngiyigooglisha. Hayi, mangithi ngiyayifonela i-call eyodwa nje engayenza, because ngaqale ngenza i-email. Shuthi angazi noma ifinyelelanga yini. Then ngase ngithi ake ngigooglishe inamba yakho. Ngayithola i-call eyodwa nje engayenza, yangena wayibamba. Hey. Wayusucela ukuthi angenze something sort of udatshana oluncane engizokuchaza nje kulona. Izolo ke bengifisa ukuthi Ungakafiki izolo. Sungqathe nabantu ukuthi i-call eyodwa wena. Kunabantu abazokutshela ukuthi bana 5 years. Khona abantu abazokutshela ukuthi ngina 5 years ngimfuna lo muntu angimtholi. Khona umuntu ozothi hey ngina 2 years. Khona umuntu ozothi hey ngina 6 months. Khona othi nje hayi sengaze nga give up. Asibeke kusho ukuthi inhlahla zabantu ayifani. Okuyacaca ukuthi incingo ngiyayibamba. Okuyacaca ukuthi ke angikhethi ibala la muntu ngoba bengingakwazi. Ngifuna sihlehle kancane khona sohamba kahle. Uthe kukwamdluli ekhaya. Yes, kwaMdluli. Kuphi noNibele? KwaSobhengu. KwaSobhengu, umasipala wakho uba? Cishe sisebenzisa uHlabisa. I-Big 5. Big 5. Yo Big 5 Hlabisa. Ngiyazi ukuthi nibe nikhohlwe ke nini ukuthi ekhaya uyazi ukuthi umuzi wawunomasipala, umuzi une district. Yilento ngeke uzuyazi nalo ngaphesheya akayazi. Uyabona ekhaya kithi kukwamsweli, kushuthi singathi umasipala lo, right? Bese kuthi district isizothi igama lomuzi kwaba kwamlomo yakhathaza kusemseni. Useyazi ke abantu ke sebeqala ukwazi kahle ukuthi oh, ukuhlukanisa imizi yakwamsweli, khona emseni, khona kwafika uhlale, khona kwamlomo, khona kwaziwa ngendaba, ngoba nje umuzi omkhulu wakithi kwaziwa ngendaba. Ngifuna ke nawe ungithathe kanjalo, unginikeze kwaMdluli, yes, kobani khona umuntu ezoyazi kahle. Likhona igama lomuzi ekhaya noma ibonge kababa? Phela omunye umuzi kuzoba igama lomuzi noma kube seyibonge kababa noma kwaziwa umama. Kulapho nje weminye imizi ekhaya nje kuye futhi noma kusemseni, elasemseni elicashile elaziwa kahle kwamangema. Mawuthi nje kwamangema, wonke umuntu, ngisho ingane encane, ngazi ukuthi wayidayisa amajuba, ngathi wayidayisa utshwala, kanti akaze kudayisa utshwala. Ubaziwa uma wami ubaziwa kakhulu, umfowethu engimelamayo ubaziwa kakhulu. Nina ubani waziwayo lapha ekhaya? Ekhaya umuntu waziwa kakhulu baba. Ubaba uyinduna yenkosi. Oh, nakho ke. Uyinduna yenkosi kwaMdluli. Waziwa nje ngenduna yakwaMdluli. Igama ke bagcina sebembiza ngalo, bebembiza ngegama elithi uyikhukhula. Uyikhukhula? Yes. Ngabe usuke ekhukhulani? Ekusho ukuthi khona lapha ebuduneni ke. Okay. Kusho laphuma nje khona, because nami lisha. Dala. Ngithole ngilizwe sengivele ngingala eThekwini. Ilona gama adume ngalo ke. Nakho ke. Thina ke kusho ukuthi lana sihleli nondodana kayikhukhula. Ubaba uMdluli oyinduna. Yes, bengenzela ukuthi umuntu wangakini angageji udaba, uthi ukuthi kanti umdluli okude, kanti umdluli wangasekhaya, right? Sungalithatha kodaba, hamba nalo udaba lubuhlungu, besichaze kodwa besenzela i-background ukube clear, ngoba thina sisuke emakhaya, sazi izinto, sazi kanjalo. Udaba luqala 2021. Shuthi nami bengilongihlanganisa nje, ngibekabeka, ngifuna ukwakha indlu. Then kuthe mase kuhlangene ukwakha kwami indlu, ngabiza omakhi. Cishe le ndlu bangakhele yona uyithathanga inyanga, ayithathanga, because kwakuyindlu enkulu. Bathe mabethi sebeqedile ukwakha, ngagibela ngayikhaya. Gibela, mangingaphosisi ngagibela kolwesine, ngizofike ngibanike imali yokuthi babuye ngolwesihlanu, beze ngizobuya nabo ngolwesihlanu. Mangifika, okay, ngibakhokhela imali yabo, kufanele ngibuye nabo ngolwesihlanu. Mangibuya ngolwesihlanu ebusuku, kungakasuka ekhaya, kungena imessage ethi umfana wakithi uwufisherman. Kungena imessage ethi baphazanyiswe amaphoyisa la abadoba khona, because mabedoba basuka ngalawo osebeni lwasemakhaya baye osebeni lwangaphesheya okungenamizi khona, ihlathi nje, but linezilwane ezithile nezithile ezifakwe abezemvelo. Baphumuleke lapho because badoba towards iside elikude kakhulu ukuthi abawelele ngaphesheya bapho. Mangingena le message, ngokujwayelekile ke asithuki because ayi, ngilunge mina, ngilungele ukuthi vele ngiya eHluhluwe la ngiyothatha khona amateksi ezeThekwini. Sigibele nobaba ekuseni, ubaba kufuna siqale ipolice station yaseHluhluwe, si-check ukuthi akekho nomuntu oboshwe eyodoba noma oboshwe ngaphesheya ngalena ola epolice station yaseHluhluwe. Singamtholi, kufonelwe eMtuba, nakhona kuthiwa akekho. Okay, ubaba ngisazi wayezodlulela kuliphi i-police station, noma uMpangeni noma ikuphi, ayobuza khona. Mina ngibuye ngizogibela itekisi. Ithe igcwala itekisi, kushoda umuntu oyedwa, kwangena icall ethi, yathi icall, ngifonelwa ukhazini wami. Kuthiwa unini ukhazini wami, uthi, "Hey wendoda, ungabusagibela ngalena." Kuthiwe kube khona ukudubulana ngale ngaphesheya. Ngivele ngicela imali yami, sengikhokhile, ngicela imali yami kudriver, ngimchazele ukuthi, "No, rank manager, ngicela ungibuyisele imali yami, cause kunesimo esesikanjena, angisakwazi ukuya ukuhamba, cause lento abangitshela yona funa ngiyi-attend." Mangingehla nje etekisini, nangi nobaba usengilinde la, kusho besazama ukucheck ukuthi yiphi iteksi engikuyo. Sisuke lapho sibuyele ekhaya. Masibuyele ekhaya, it's around abo 9. Masibuyele ekhaya, sifike ekhaya, sithatha imoto, siya manje elokhuzeni eMtuba, osiya eSt Lucia. Masiye eSt Lucia, siqale, kodwa cishe saqala eMtuba because sekuyisikhathi eside from lento yenzeke ngo-2021. Saqala eMtuba noma eSt Lucia. Lento mayenzeka, sesifika la okuthiwa kuhlala khona ibhanoyi mali harishiwe, siyathola ukuthi bayehla bayenyuka, bawela ngebhanoyi, bayabuya, bawela, bashutha iy'thombe namaphoyisa, bayabuya. Ababuyi nalutho, bathi abatholi lutho ngale. Noma udaba sengibuka ngathi sengiluqale ngenye indlela, cause into eyenzeka kubukeka sengathi kunecall eyangena eyenziwa ama-fit ranger. Ama-fit ranger lawa adubula. Then icall mayenza ama-fit ranger, kodwa lokho sikuthola thina e-police station yaseMtuba ukuthi cha, ama-fit ranger sifonelile, athi asedubula umuntu. Manje mayefona ama-fit ranger, shuthi ama-fit ranger kodwa afonela i-satellite yawo, i-satellite yawo eyafonela i-police station. I-police station yalungela ukuthi iyolanda umzimba. Ngalolo suku kwashintsha umoya, ngalolo suku kwamkhulu. Umoya the mawushintsha lo moya, ahluleka ukuthi aye ngaphesheya ama-feed range, alinde ukuthi azohamba kusasa ekuseni. Ngakusasa ekuseni bathola i-call futhi 80 umzimba abasawuboni. Mabengawuboni umzimba, sekufanele ucingwe. Okay, ngalolo day ke siqalile ukuya eMtuba noma ngaleni eSt Lucia, lapho okuhlala khona kuthiwa iseBhundu Besh lapha. Sibuye size eMtuba, sifike eMtuba, ngokwethu sasizovula icala. Kwathiwa eMtuba sikwazi ukuvula icala, sinelungelo, into esingaze siyivule i-inquiry. Inquest. Inquest, yes. Sayivula ke inquest, sayivula i-inquest because yavulwa yimina. Ngabachazela, bengibuza imibuzo eminingi nje ukuthi uwumuntu omi kanjani, ubuso bunjani, yonke leyo nto. Ngibachazela ke, hayi, saqeda lapho, sabuyela ekhaya. Kusukela Monday kufika ama divers, adive emfuleni la okwenzeke khona lento, because into yayigcina sithi uphelele, ubaleke wangena emfuleni. Into abasigcine sebesitshela yona, bathi ubaleke, kodwa ke leyo nto sayizwa ngalaba beyindaba, because kwakufike nabeyindaba, izintatheli, sizwa ngazo ukuthi cha, kuthiwa ubaleke wangena emfuleni. Nasemaphepheni kwagcina sekubhalwe kanjalo. Badive ke, badive beyi-team eyodwa, basho bathi indawo inkulu laphana, bazo-arrange amanye ama-team cishe asuka kombali, indawo eqhelile bazowa-arrange, cause indawo abadiva kuyona bona badiva phakathi emanzini la okuthiwa lo muntu ubaleke waphelela khona. Kufuneka abanye bazocinga la ngaphandle ngasosebeni, kufuneka abanye bazocinga phakathi kakhulu namanzi. A-arrange, bawa-arrange ke lawo ma-team, because osukwini lwangolwesibili sacela isicelo sokuthi asikho happy ngokuthi asibaboni ukuthi bacinga kuphi, sicela ukuthi kuyihambe abomndeni abawu-2, owayekhona nowomndeni owayekhona kwenzeka lento, because babe u-4 sebebonke, ilo oyedwa wakithi owasala, owagcina inyamalelo ngaleso sikhathi. Utheke mabesivumela, basinika isikebhe sase False Bay, baphuma ngesikebhe sase False Bay namaphoyisa khona lawa agada emfuleni. Kwayiwa lapho ke okudive khona. Mabefika la okudive khona, ikebhe ababehamba ngazo lezi ezigwedlwa ngezandla zaseyishisiwe. Ley'kebhe mabebuka laba zashiswa ebusuku, kuqeda kwenzeka lento ngantambama lokulahleka komfowethu, ntambama zashiswa ebusuku. Shuthi ubusuku bonke ngalesikhathi ikuphazamisa indaba ye-weather ukuthi amaphoyisa akwazi ukuya ngale, babelwa nokuyishisa, cause bakhona abanye ababecashile somewhere, bathi bawubona umlilo omkhulu wawuvutha. Ya, kushuthi zaqedwa ke lezo ikebhe. Laba baya ngolwesibili, sicela ukuthi asikho happy ngokuthi badive up laba. Sekuya laba ngolwesibili, bafica vele akusenalutho, sekumlotha. Okay ke, liphele isonto, igcina ipheli imile indaba yokuyodive lapha. Sesiyehla siyenyuka ke nabazali bonke nje, abazali bami, siyehla siyenyuka ekhaya, abantu balokhu beqhinqile, bahleli, si up and down, sigijima indawo lezi singayigijima, kucaca ukuthi siyahluleka. Umseshi ke owayephethe udaba lwethu ukubheka wayecelile ukuthi ucela ngimtholele labafana abawu3 ababekhona kulahleka usala lo wakithi. Ngamhlanganisela bona emakhaya, wafika kubona, wabathatha, wahamba i-distance ende nje, cishe mhlampe engango 30 meter eqhela kuthina, eya nabo endaweni eyikhosomba. Wahlala isikhathi eside nabo, because wayekhala ngokuthi une-statement seside elilodwa okuyisama feed range. Okay ke, bamnika ke lesi, bamtshela ke lokho ababemtshela khona engingakwazanga mina. Wahamba ke kanjalo. Kuthe masiphinda sihlangana naye umseshi. Sifisa ukuchecka phela ukuthi udaba luqhubeka nokuhlangana kwethu naye njalo. Ithini esisho ukuthi hayibo, kwathuleka madoda, kwenzakalani? Yonke into, mangingaphosisi nje, okuningi kwenzeka sihlala nabo namaphoyisa, mhlawumbe nabezemvelo, no abesimangaliso, sihlala nabo ngoba sekuze kwasukuma thina nanoma yinini. Angikhumbuli sihleli nabo sibizwe yibona. Thina sifike sikhulume nabeze namaphoyisa nakubhekwa, ngimfonele, ngiphinde sizofonela mhlambe lo ubaba lo mxhumanisi wako, ngisazoqwaba isibongo, xhumanisi omphakathi. Oh yes. Yes, ebese kugcina seku-arrangewa ke, kuhlalwa kanjalo. Kodwa nje ireport esuka kumseshi, thina siwumndeni asikaze siyithole. Ayikho into asitshela yona ukuthi udaba selula, seluhambe lwafika la. Into ayishoyo nje masithi siyakhuluma naye, usitshela ukuthi hayi, udaba lusenkantolo enkulu, esingayazi ukuthi iyona yiphi. Kuhambe kwahamba ke, because ezinye nami bengingasayilandeli ngoba ngingala ngibanjwe umsebenzi, bese kuhamba ubaba nomama kwesinye isikhathi. Bahamba kwafika la abathi bona beyisimangaliso, death certificate. Siye high court siyokwenza i-death certificate. Umbuzo uthi sizoyenza kanjani i-death certificate singenaye into ephathekayo ukuthi nangu umuntu sewatholakala, sesiyayenza i-death certificate? Ngokusho kwabo-ke babethi khona into abafisa ukuthi bangayenza-ke mase sithole leyo death certificate. Njengoba nje ngize ngikufonela manje, angazi sagcinana nini, mhlawumbe u-2 years uphelile, umseshi akakaze abuye kuthini. Okay, udaba lwenziwe ngo-2021? Yes, 2021. Sakhumbula inyanga? Inyanga ka-11. KwakuNovember? KwakuNovember, cishe kwakumhla ka-12 mangaphosisi, it was Friday. Le ndawo le inganyelwe isimangaliso? Yes, indawo yesimangaliso. Isimangaliso Wetlands? Yes. Right, isimangaliso si entity kahulumeni, sicishe sifane futhi nobani, nozemvelo ngapha, uwildlife. Bona ukuthi babheke ngapha ezansi koBhangazi, yonke le ndawo yokudlula. Yes, basebhangazi nje lapha nje obuchaza. Bagade lapho, bese kuthi ke kunabantu abasuswa lapha. Ngithi abantu nje, sesibuya manje emlandweni manje. Imlandweni omdala. Umlando omdala uthi kunabantu abasuswa lapho. Yes. Angazi noma nina niyangena kule ngxenye abantu abasuswa, noma nina nizakhamuzi ezakhele leya ndawo kuphela, anisuswanga khona. Ah, ngokomlando angikaze ngizwe. Anikho khona nina. Alright, ngoba indawo iyehlukene. Kukhona phela i-community, umphakathi ola, bese kuba khona abantu abaclaima uland reform wabanikeza igunya lokuthi nina ninegunya la kule ndawo le, elokuthi nisebenzisane nobani, nosimangaliso kanjani, no-EDTEA, ngoba indawo yonke leyo ndawo ingena phansi ka-EDTEA, bese kuthi isimangaliso sizoba lapha, sibe entity kahulumeni. Right, into engifuna ukuyibheka ke, ngifuna ukubheka ukuthi kuleya ndawo abantu bakhona kakhulu baziphilisa ngani? Ngokudoba? Impilo yabo yonke baphila ngokudoba, nami bengiphila ngokudoba. Okay, bese kuba ukuthi ke le ndawo uthe ayibiyiwe le ndawo, kodwa ivikelwe usimangaliso? Yes. Uma udoba kuleya ndawo leya, ikhona yini into ethi kufanele uthole imvume, noma ninazo imvume nina nihamba ngalendlela le ngapha eceleni Khokhoba Road, ukuthi abantu baya lapha banaye imvume yokuapply ukuthi ngiyodoba, bavele beyodobela? Asithi badoba ngokungekho emthethweni, ake sisho njalo. Ikhona indlela eqondile yokudoba ngokusemthethweni, bese kuba ukuthi ke mhlambe nina ningene ngendlela engekho emthethweni? Njengamanje sinabo abantu abaphethe ezokudoba. Oh yes. But angikhumbuli ikhona into ethi nayo ipermit njengamanje yokuthi kuyadotshwa. Oh yes. Ayikho, angisho njalo nje, ayikho, cause ekuqaleni ngisadoba nami sasinama permit. Oh okay. Ngiyawazi impela, kwakuzigqebhezane nje, iyitikha, like uma ufaka enkomeni icici. Yes, ngiyabona. Kwakuyigqebhezane enjalo, uthi uma ukalelwe amamitha, sasidoba ngo-30 meter. Uthi uma ucuphile ufake leso sigqebhezana. Kuleyo pholi leyo uthi lolo suku luhlomile ushiye kanjalo, then laba amaphoyisa ahamba emfuleni a-check-a, azofika aqala abheke ukuthi sikhona lesigqebhezana enethini. Masikhona ayayishiya. Then kwahamba kwahamba, lezo igqebhezana zaphela. Abantu ke baqhubeka nokudoba njengendlela endala ababedoba ngayo. Manje sekuyadotshwa nje, akukho ukuthi unesigqebhezana, udoba nje ngendlela odoba ngayo. Then ke ufishi uhamba hamba ubaleke ngala osebeni la kunabantu ngakhona, ube cause ufishi omunye ulandela lezi ndawo ezinohlanga phansi, ububane, bagcine behamba le distance ende ke beyodoba. Ile ndawo ila kugcina sekuphoqa ukuthi khona, cause mabehambe namhla ntambama, mabehambe ngabo 9 namuhla, leli side abaya kulona bathi baze bafike ngabo 3 ekuseni. Mana mayihamba ngentambama ngabo bani? Ngabo 9. Ebusuku. 9 nwa late nje. Uzafike ngabo 3 ekuseni ngale. Uhubha labo ofish labo la kunendawo enofish khona. Esahamba uya kuleyo ndawo enofish, mayifika ngale ngabo 3 ekuseni, ufika acupha amanethi. Bese ethatha labo fish abambalazi bazobambeka ngaleso sikhathi, aphumele ngaphandle osebeni lwangale. Ahlale lapho ngaphandle kuze kushone ilanga. Then ngalesikhathi kushone ilanga uyabuya aze emanethini akhe, athatha amanethi akhe, abuye eze ngala. Kushuthi wenza same thing ayenze esuka ngala ngo-9 eya ngale. Uthi mayibuya ntambama ngale, uzofika ekuseni ngala. Manakhe kusho ukuthi ingqondo yakhe ngokwazi imvelo useyazi ukuthi ofishi make kwaba khona abantu ngapha uzobabamba labo babambayo, kodwa bazoduduleka bebuye bebuyele beya ngale. Uwazi nazi movement kafish. Ya, khona ufishi uyabaleka la kunesiphithiphithi khona. Uyabaleka nje, is like i-traffic. Nawe uthanda ukuhamba la kune-traffic khona, uhlezi uzoyibalekela, kuba nje into esifanayo. Manje suqondisa kimi ngetraffic? Cha, ngenza umzekelo. Wenza ngami, uthi vele ukhokhoba road, kusho ukuthi ufishi awusifuni isiphithiphithi. Nina niya ngoba nihlala khona, nikhule khona, nelusa. Nina understanding eclear yokuthi ufishi operate kanjani, ucabanga kanjani. Ya, sinayo leyo nto leyo, because ufishi ngala kuthina uze uwuthole ngoba uphazanyiswe umoya omningi omkhulu, dungeka kwamanzi nokududulwa umoya. Ufishi uyadudulwa umoya uhluleke, like umoya usushaya isikhathi eside emanzini, kuumoya oya endaweni eyodwa, gcine nawo ukhathala, usuvumela umoya ke, usuhamba ngomoya ke. Uyawuthola ke ngaleso sikhathi ke ngala. Ngakunina. Kuthina, ya, uyawuthola ke. Kusho le ndawo engaphesheya ileyo simangalisa angafuni nayo. Le ndawo engaphesheya, cause ayibiyiwe leya ndawo, ngafika kuyona ayibiyiwe. Sizothi ibiwe yichweba nolwandle. Kufike kube yichweba, bese kuba isiqhingi, like ihlathi elikhulu eliya olwandle. Then leyo ndawo ke leyo ibizwa ngebhangazi, iziyoshaya koKosi Bay. Then ke iyo le ndawo lena engathi usimangaliso nabezemvelo, cause bafake nezilwane zabo lapha. Kunezilwane impela nezingozi ikhona, kodwa ukusuka osebeni i-distance ende uya la unehlathi khona, because kuseyi-level, kusafuna ukuba i-level yechweba, but kushiyana ngokuthi ke ichweba selamuva mhlambe la phansi, yabo. Then ke ziyafika lezi zilwane zizoyiphuzela amanzi, iphinde ibuyele emfuleni. Amanye amanzi ziwathola towards ihlathi lawo madamu okusuke kunamadamu. Because leya ndawo ngiyihambe kakhulu, kwenzeka lesimo, hlala hlala isicele sibuyele siyobheka, singa yabo sinaleyo nto ethi kungenzeka ukuthi wabaleka wayocasha somewhere, kodwa manje uyabona nje ukuthi ayikho lento le, indawo enjalo nje. Mana-ke le ndawo ukube besemakhaya besingakwazi ukuya kuyona, besingavumeleka noma kungafuna sicela imvume. Kube besemakhaya nje sithi sifuna ukuyoqopha eduze. La okwanyamalala khona umfowenu besingakwazi No, noma ukusivumela bangasivumela, cause siyasifaka isicelo. Isicelo sesifaka kubo abesimangaliso. Basi approve, then bese basi offerisha ngento yokuya khona. Siye sisifake isicelo esinjalo, basi offerishe ngento yokuthi siye khona. Okay, mhlawumbe ngenzela ukuthi sibe semqondweni wathi kwenzeka ukuthi uba lolu daba, udaba olujulile, lujule kakhulu, kuyadinga ukuthi umuntu ajokole agcine sengakhona kwenzeka ukuthi sakhe isithombe, ba isithombe kufuna sigcwale. Angithi yabo nje i-team yami lengaphesheya, uma ukhuluma ngechweba kusebusuku lapha, azazi nokuthi ziba nezichweba yini ichweba. Baningi ke, umele abantu abaningi abangazi ukuthi ichweba yini. So okufuna ukuthi ke masifika la sithi into ingala laziwa wena, nami ngiyayi understand, uba ngiyayi understand indawo ingale. Sesikhuluma thina sodwa manje, umuntu lana akasaboni, sengathi manje sikhanda isithombe engqondweni otho ukuthi ngeke sikhandeke phansi, kanti sifuna ukuthi ke uma sikhulumela sibuye sibheke ukuthi ke singalwenza yini uhlelo lokuthi sihambe siye lapha, sifike siyenze ukuthi sibheke ekhaya kini, ukusuka ekhaya, ukuthi uma usuka ekhaya uya lapho nje uyodoba, ithini i-distance engakanani, uma ufika udoba uhlala kusho ukuthi okay, lento yokudoba ebusuku nali ebusuku sazosichaze ukuthi ufish u-active kangakanani ebusuku nasemini, yini enza ukuthi amanethi niwabeke ebusuku. So lana asizukubheka kuphela isimo, sizothi sifike esimweni somuntu owalahleka, kodwa kuningi asibe sesikubona ukuthi oh, umphakathi walana, oh, uziphilisa ngenhlanzi. Lenhlanzi basuke mabeyidoba beyidobela ukupheka bona noma bazopheka bese beyadayisa, uyabona? Yizo zonke izinto engifisa ukuthi ke mhlawumbe kuyendlale nje usidwebele isithombe esithe ukugcwala. Lena sizoyikhuluma mase siqedile ukuthi ikhona yini indlela yokuthi singasuka la siye ngakhona ngale siyoyenza kahle, umuntu ayibone isithombe, asibone isithombe esigcwele. Kodwa nje awunikeze umuntu mani yodoba lapha, ni niqale nidoba ningabafana, nidobelela for ukudla. Kuyenzeka mhlambe iyangena ibhizinisi phakathi. Mina ukudoba kwami ngidobe ngisafunda isikole. Yonke into ade ngiyenza ibiyenza ukudoba kwami bengikwenziswa ukuthi kufanele ngibe nento ethi onyaweni nginaso isicathulo sokuya esikoleni, i-uniform yami enough. Bengiphila leyo mpilo nje. Ekhaya futhi kuyadliwa. Ngakho ukudoba mina nje, cause into ephuzwayo utshwala, from ngisuka ekhaya bengingayazi. Kodwa yonke into ade ngiyenza ngemali bengiyenzela ekhaya. Yes. Wonke umuntu olapha kwaNibele odobayo udobela ukudayisa, uphila ngakho nje ukudoba empeleni. Uyadla, uyadayisa. Uyadla, uyadayisa. Ibhizinisi. Yes, ibhizinisi. Informal business. Yes. Zikhona inhlelo, kodwa ke usuku washo ukuthi khona isiqebhezana, bengifuna ukubheka ukuthi ke mhlambe ikhona yini into ezothi nangu Simangaliso ukhona, kunabantu abasuswa la, ikhona formal training ezonikezwa abantu ukuthi badoba kanjani, beze kuyofika nasekutheni izinto zokudoba, kuyofika nokutheni nifundiswe nangamasizini ke manje, lokho kwabo ko biodiversity, ubiodiversity ke manje, nifundiswe ukuthi okay, isikhathi sokudoba esikahle yilesi, beninxenxele nithole izinto, equipment yokudoba, ngale season akudotshwa, ngale season kuyadotshwa. Na usushilo ukuthi umnyango ngazi ukuthi usamile weqebhezana, ikhona into ethi banilekelela mhlambe ukuze nikwazi noma ukukhanda lawo ma group lawo, kodwa ke ikhona into eyoxhaso khona? Ngokubona kwami ayikho into ekhona njengamanje, because ngiyafika uma ngisekhaya ngiyaya echwebeni. Hayi, kusenjengoba ngashiya nje, ayikho into ekhona ethi masidobile mhlambe sinendawo esuyisa kuyo fishi like imakethe uze uzothengwa ngendlela eqondile. Lapha nje mangidobile mina kusuke kusuka umuntu mhlambe komhlaba uyalingana emangozi ezothi usuke efonile umuntu athi ufuna ufishi omngaka, kufone nabanye, baningi abantu sebazi nje ukuthi ufishi bazowuthenga lapha. Ayikho kodwa into eqondile ethi kunoxhaso olukhona ukuthi siyaziwa siyadoba. Mhlambe makukhona izinkulumo ezinjalo ziphelela laphana enkantolo yenkosi, azikaze mhlambe ifike ngala noma zigcine zibe active, yabo. Okay. Alright, asambe-ke manje, ngifuna singene odabeni kamfowenu. Nangumfowenu kuthiwa ama field ranger adubula umuntu, asefonela i-control yabo, i-control center noma i-nerve center noma i-satellite yabo. Babafonela, sesidubula umuntu la. I-nerve center isifonela u-SAPS, engicabanga ukuthi ungaba waseMtuba. Sekudutshile kumuntu la. U-SAPS uyasazi isimo salapho ukuthi kufanele uye ngani, ngehelicopter, noma baqale bayawubheka, noma bathola information ukuthi kufuna kuze helicopter lapha, ngoba angeke sikwazi ukumthatha lo muntu lapha akhona. Ngifuna ngizohlehla kancane. Cause ukulahleka komfowethu ngubuka kwadalwa esinye isimo esenzeke emuva. Ubaba unesithembu. Ubaba maye nesithembu, sinabafowethu nje baningi kakhulu, it's more than 30 manje. Then Mana ke, isithembu sikababa, kanti bangako omama? Hey. Okay. Baba kwakuyindoda nje ngaleza khathi. Oh, indoda. Okay, nila ko 30 nje ka? Yeah, mangathi siyayibala, ngathola ukuthi it's more than 30. Okay, niyazana mhlambe manihlangana egcekeni? Angiyabazi bonke mina. Okay. Bonke ngiyabazi. Kufana kanje ngoGoogle kulomuzi. Angiyabazi. Then into eyenzekile before lo mfowethu lo olama mina alahleke, kunomfowethu ozalwa umamkhulu, naye washiya kuyo the same place, samthola yena. Sithe masimthola ubaba waziwa, angifuni ukuthi ubaba waziwa all over, waziwa, akukho la bangamazi khona, noma cause indawo ayisebenza zonke lezi zaseSt Lucia. Bayamazi, makukhulunywa nje ngobani ngobani, uyaziwa. Then samthola ke lo kuqala, samfihla. Lo wesibili ke, nginefiye yokuthi kwasuke kwavela igama lokuthi kuseyingane yalowa, nginaleyo nto esithombeni sami, kuseyingane yalowa baba, isekanye naleya eyalahle, eyatholakala khona futhi nayo yalandwa ngehelicopter. Yayidutshuliwe nayo? Yadutshulwa nayo. Hayi, ngeke ahlale kahle manje. Izalo umamkhulu leyo, umama Mandlovu. Mana naye wayodoba? Naye umntu. Naye wadutshulwa? Wadutshulwa. Alright, kwa plus or minus kwakuyiphi iminyaka mangabe? Cishe kwenzeka lokhu ongakapheli, mhlawumbe kwakuwunyaka owodwa in gap, kwaba unyaka owodwa. Kanti into efresh? Yeah. Mhlawumbe u2018, 2019? Mhlawumbe 2020, 20, yeah, lapho nje. Okay, kulungile, akasenze asithathe lo mdala owalahle, owadutshulwa. Mayidutshulwa, icala lakhona lahamba kanjani? Icala lakhona basale attenda ke namanje, because ngithe ngisekhaya nje, angisazi noma ngangila eThekwini yini, bangifonela, ubaba wangitshela ukuthi hayi, usayeMtuba, uyo attend icala lika Ngqabhona lo Loshone, yes. Lo owatholakala, uyo attend icala lakho, uli attenda nomfowethu omunye ke ozalwa mamkhulu, uMandlovu, ohlala eDukuduku. Then ke lelo ke ngiyalazi liya attend, ukuthi liseli how far manje angazi. Okay, ake sithi ke ngoba lona utholakele, wangcwatshwa, uSimangaliso besithe ayenzani death certificate kulo lapha, ngoba ikhona death certificate, ithini indlela sebeka bafika abanxephezela, noma bathi bazolinda icala, ithini into? Ayikho into nje esike yenzeka, ayikho, kuthule nje, kuthule nje. Makungakhulumanga mina kuyathula, makungakhulumanga ubaba ngale kuyathula, kuvele kuthule nje, kuthi nya, yabo. Mawuthi uyalandela, because umseshi mina sagcina sesigejana efonini, sibanga nje, egcina ethi ngimfundisa ngomsebenzi wakhe, because into wangitshela yona iyayigcina kumina ingayenzi sense, because if ethi i-statement salaba, wathi i-statement salaba ababehambe nomfethu asimsizanga ngalutho. Ngambuza ukuthi usho ukuthini uma uthi i-statement salaba asikusizanga? Shuthi ke i-statement osisebenzisayo. Ngimbuza ukuthi okay, asikusizanga statement salaba, usiqhathanisa nani ke leso sisebenzisayo njengamanje? Esibona sine value ngaphezulu kwalesi salaba. Because ngempela wakuchaza ukuthi hayi, simsizanga ngalokuthi statement. Waphinde waveza nokuthi leli cala uyaqala ukubhekana necala elingapheki kwamandla akhe. Ngambuza ukuthi pho why ungalidluliseli kongapheki kwakho? Siphambana lapho ke nomseshi, because uthi ungibuza nokuthi umfowethu unaso yini isibhamu. Ngithi mina ngimaze engenaso isibhamu, angazi ngimbone nesibhamu, yabo. Njengoba ngihlala eThekwini, kuhlala endlini yakhe ekhaya, endlini yakhe angingeni, ngingenela nje because ubese nomuntu wakhe azwana naye. Ngingenela nje uma ukuthi mhlambe ngiyomnika something, ngifike ngiveze leyo nto, ayithathe, yabo. Okay, ahlehle kancane ukuze sizobona leli lesibhamu ukuthi unaso noma kanaso. Mabe mayidutshulwa, bathi udutshulwe ngayikhathi ngobani isikhathi? It's around abo 3 Ekuseni? Ntambama. Oh, ntambama. Lento mangiyichazelwa yilabafowethu owayehambe nabo, bathi ebusuku kuzosa, okay, kwakuzosa bona bafike ngale bayocupha ngalesikhathi. Angithi bafika ngabo 3 ngale? Yes. Kwakunenye team eyayiyozingela inyamazana ngale. Leyo team leyo eyayozingela inyamazana iyona eyadubula ngesibhamu isikhathi eside ngale. Then cause indawo ababekuyona, ama-Fit Ranger awakwazi ukufika ngey'nyawo kuyona, ikude iSt Lucia. Isimangaliso, ama-Fit Ranger lapha na eSt Lucia. Le ndawo ababekuyona angiyazi, ngathi iqondana naye nani, because angizazi leza ndawo uma usungale uyiqondanisa nangaphesheya. Kodwa umbuzo uthi bajuba i-team, bayilayisha ebhanolini, bayiweze ukuthi ayiyobheka lokuqhuma kwesibhamu okwenzekile ngale. Ngalesikhathi ifika ngale, behamba ngebhano, besahamba ngebhano ngaphezulu, bayafika ngabo 10 ekuseni. Badlula, kushuthi laba vela babeyozingela inyamazana, isikebhe sabo babesifihle ngalendlela ukuthi ngeke ukwazi ukusibona, because kunohlanga lapho uyakwazi ukuthi ungene endaweni enomkhondo, ubuyise uhlanga, kucashe leyo moto yakho ohamba ngayo. Shuthi ke laba ababeyodoba nje ngokuthi bayodoba, iy'kebhe zabo babeyidonsile nje. Bayibeka nje. Bayibeka nje. Sobala. Zingacashile. Then laba uma bedlula ngebhanoyi bayibona iy'kebhe, badlule, bajike, babuye bathi ukuqhela kuzo, lehle ibhanoyi. Shuthi lalifuna indawo yokwehlisa lama-Fit Ranger. Maye lama-Fit Ranger ehliswa ibhanoyi, laba abazodoba lapha basuke endaweni abacashe, babecashe ngaphansi kwesihlahla sesundu nje. Oh, ngiyabona. Basuke ngesikhathi bebona ibhanoyi lehlisa abantu, ama-Fit Ranger, baphambane baye la elifike lajika ngakhona. Babaleke babheke ngakhona, because lingala, bona baya ngale. Mabebaleka beya lapho, babaleka basenezinto ade beyiphekile, bethi basazodla ufishi nophuthu. Hayi, babaleke ke, bahamba i-distance ethanda ukuqhela, bacashe lapha bacashe khona, lisale lisuka ibhanoyi ngala. Malisuka ibhanoyi, lihambe ibhanoyi, bahlale le, bahlale kuze kushaye iy'khathi zabo-2, libuye ibhanoyi, liphinde lehle la elehlise khona ama-Fit Ranger. Lithe malehle ibhanoyi la lehlise khona ama-Fit Ranger, lahlala isikhashana, laphinde lasuka lahamba. Babuya bona ngalathi becashe khona. Babuya bagudla usebe, beza la kuney'kebhe zabo khona, la ade bekhempe ngakhona. Mabefika khona, lo wakithi, laba bawu-3 babelandela lo wakithi obuyena engathi wayemude. Bamlandela ngemuva-ke, ezeza afika siphushe sokuqala isikebhe, ngokusho kwalabo wayenabo, agibele oyedwa kulesi, ebese sethi uma eyophusha esakhe, bafuna ukusuka nje la, bayokhosela kwenye indawo. Mayesethi uyophusha esakhe, ebese wabona ama-Fit Ranger ashayele laba amasayini ukuthi nampa bale, asibalekeni. Uthe mayebaleka, mabebaleka vele, kusho ukuthi laba mabebaleka, kusho ukuthi sebeye phambili laba, yena cause ubeye phambili besabhekile. Mabebaleka sebeye phambili, usemuva, kuvele kuqhuma isibhamu. Siqhuma isibhamu mabeqalaza emuva laba, siqhume futhi isibhamu mabethi bayaqalaza, bayambona uyahluleka ukubaleka. Babaleke ke, basitheleke laba. Banyamalala unompheleke laba, babaleke baze badlule nakule ndawo ade bekhempe, becashe kuyona okokuqala. Bambhalele uWhatsApp efonini, imessage efonini ukuthi sisendaweni ethile. Bayazazi ke le ndawo engale ukuthi bayibiza ngani. Basho ukuthi sisendaweni ethile. Unga imessage ikhomba ukuthi kodwa ayingeni because ifoni ubeyivalile. Njengoba ingangeni imessage, ifoni eyivalile, banethemba lokuthi uzothi mayevula ingene imessage. Ayilishoni ilanga, lishoni ilanga ngalolo suku imessage ingangenile, ikhomba ukuthi ayingenile. Ingalesikhathi ke sishuthi sebeqala nabo ukuthi batatazeleke ukuthi hayi man, lo wakithi lo ulimele. Wakithi kusho ukuthi ulimele, ushayekile, because omunye uyasho ukuthi inhlamvu mina ngayizwe eyodwa idlula emakhanda ethu, eyesibili, eyokuqala engingayizwanga inquza emakhanda ethu. Hayi ke, bahlale ke bebhacile lapho ke, sekufonelwe emakhaya. Yila isathola khona imessage ekuseni, because umama uthi bamtshela, bamfonela, kusho ukuthi babe nayo inamba yakhe umama. Bamfonela, wavuka waya kubaba ekhaya elincane, wayosho kubaba ukuthi hayi, ufonelwa kanje kanje, kuthiwe ingane sibanjwe amaphoyisa ngale. Hayi ke, akunankinga ke phela, njengoba sizokwenza iprocess yokuthi ekuseni sivuka senza lento. Laba ke abacashile, okuyibona kade beyodubula, beyosizingela, bathi kwa-arrangewa ngokusho kwabakwa bama-Fit Ranger, kwa-arrangewa iy'kebhe eziwu-2 ey'dumayo, angazi noma esaseshadasini nesase-False Bay, ukuthi ziye ziyolekelela lama-Fit Ranger esite kuyisini. Zatotoba noma umoya omkhulu, sahluleke sase-False Bay, because abase-False Bay bayasho ukuthi thina isikebhe sethu safa endleleni. Sahlala endleleni kwaze kwasa. Esaseshadasi safika esayithini kuyisini. Esaseshadasi masifika kuyisini, laba ebebeye ngokuthi bayozingela bayasho ukuthi umlilo cha sawubona owavutha kakhulu nje, umoya uyawubona nalo mlilo ukuthi wawuthi mawushala kwakuhanguleka yonke indawo le, cause kwakunomoya. Kodwa lo mlilo lo ukhomba ukuthi khona into ababeyisebenzisa ukuwushisa, because leya ndawo ayikho into engasho iphele kuyona, kumanzi. Shuthi babesebenzisa mhlawumbe upetrol, something, into enjalo. Okay ke, bazama ke ngaleyo ndlela ukuthi bafuna ukuthi kuyolandwa laba, mabebona ibhanoli laba bangabaleki. Ayi, kwacaca ukuthi ngeke, shaya amakhala, shaya amakhala umphakathi, wathi ngeke, asivumi, because isimangaliso sinayo umuntu esixhumana naye owangala kwanibele esikhuluma naye. Hayi, mabebona ibhanoli, hayi, sashaya amakhala, lashona ilanga la ngalolo suku. Kwacaca ukuthi kufuna kujutwa abantu ngala abayolanda leya 3 manje, because leya 3 iyasho iyazazi indawo njengoba badoba ngale. Mina noma ngingakaze ngifike ngokuyodoba, ngifike ngoba sekuvelele isimo, bayazazi indawo ukuthi bayibiza ngamagama. Hayi-ke, kujutwa abantu-ke ngalapha-ke, basuke-ke ebusuku ngala kuyolandwa labafana basele manje, because asikho happy ngokuthi balandwe ngebhanola, asazi kuzokwenzakalani. Hayi, balandwe-ke nangampela, kubuywe nabo-ke. Hayi, abafana-ke sebafike bayasichaza isitori ngala ukuthi kwenzakaleni. Yonke imindeni, umndeni wakwaNgubane ukhona, no kwakunomunye umfana wakithi ozalwa baba omncane, nomunye wakaMsweli. Bafike-ke bandla, hayi, bachaza into eyodwa bonke abafana. Then if bechaza into eyodwa ke, vele ayisekho into esazosisiza thina ukuchaza nje, silalele. Thina okuzosisiza ukuthi sithole umzimba siwufihle kuphela. Yilo mzimba kongasatholakali kuze kube manje. La makushiswa ikephe, inhloso mawuzwa zayizoshiselani, zishiselani, kwenzani? Ayikho into abasiphendula ngayo lapho safika kulowo mbuzo onjalo. Abasiphendulanga ngento ephathekayo. Bathi bona kuwumthetho wabo ukuthi mabefica into enje yayisayithini bayishise, noma umbuzo uthi noma sekwenzeka umonakalo onjena yini. Hayi, lapho ke abasiphendulanga. Sawubuza impela, because umuntu eminye imibuzo besiyibuza kuyena kakhulu, u-CEO wesimangaliso. Ubukhosini. Khosini. Khosini uyafika, ubefika ekhaya, simcela afike sizokhuluma naye. Ugcineke engasezi ke, sesithi masifisa ukukhuluma naye, e-arrange yena ukuthi siye kuyena e-office. Okay, asinankinga ke, because uyena obezoza azosilanda, siye khona e-office, sihlangane nabo bonke, because ngike ngaze baningi, ngike ngaze ngazama, ngithe mangibona ukuthi ayikho lenqola yendawo noma ake ngibuyele emuva. Uyabona, ithema isanda kwenzeka lento ya sa umphakathi wabhala incwadi ucela i-strike, ucela ukuyomasha ngokusemthethweni ema-office esimangaliso. Wayibhalela, kusho ukuthi ema-office kamasipala. Uthe uma uyibhala leyo ncwadi, ayangaphumelela. Okay, ukungaphumeleli kwaleyo ncwadi ke, isizathu asisazanga ukuthi yini. Wasuka ubaba wawukhuluma nobaba uMkhize, okucanthi waziwa ngogunqugunqu. Wakhuluma nobaba uMkhize ukuthi, "No, ndoda, mina sengixakekile la, sifuna umphakathi ufuna ukuyomasha ema-office esimangaliso." Ubaba uMkhize wayibhala incwadi. Ubaba uMkhize ukwezepolitiki kwa ANC. Yaphasa leyo ncwadi, kwamasho, kwayiwa khona. Ngangingekho mina, ngila eThekwini, because ngase sisiside isikhathi esengisihlala ekhaya. Ithe makumashwa kuyiwa khona, kwathola kwabheka ukuthi obani bebelida le mashi. Kwatholakala ukuthi abantu abebelida le mashi ubaba uMkhize nabanye abahamba nobaba uMkhize kulezi zinto zepolitiki. Ngokuzwa kwami, kuthiwa labo bantu bafonkwa uANC ukuthi ibiye wrong lento eniyenza ukuthi niyomashela isimangaliso, because isimangaliso siyithini. Mangithi isimangaliso siyithini, kusho ukuthi siyiyona iANC. Bafonkwa kanjalo ke, kwahlehlwa ukuthi manje kwafuna manje uMkhize ahlehle ukuthi kuphushwe le lokhuza lento yemashi, nokuthi udaba luzobukeka ngenye indlela. Hayi, kwahlehlwa kanjalo ke. Wabona kodwa ukuthi kushuthi if lento ingangenelwa uANC kuyokonakala kakhulu, ngoba kushuthi uzobelwa uba uzobulwa wodwa. Ya, kwaba nje kanjalo, kwagcina ke sekuhlehlile ke, sa give up ke kanjalo. Ngithe mangibuya mina sengingala eThekwini, ngazama ukubhalela ubaba uMkhwanazi, ngithi ngiyamfonela. Eyi, ngabuzwa imibuzo eminingi lapha, bathi basafuna ukubheka ihistory yami ukuthi ngubani, ngize ngizothi ngifuna uMkhwanazi. Ngazama ukubhala kuningi engakwenza, because ngaqale ngayobhala incwadi, ngayibhala incwadi, ngayifaka ebhokisini, ngiyibhala ngesiteshi saseMtuba. Kwathiwa leyo ncwadi abayitholanga. Mangibuyela, kuthiwa i-report ngoyithola after 7 days. Ngangayithola i-report after 7 days. Ngabuyela ema-ofisini lapha phezulu aku-Bram Fischer lama-ofisi. Yes, ordinance, yes. Hawu, le ncwadi abayitholanga, ngibe ngiyishiye kule box kanjani? Ngifonele phezulu, angithi awukwazi ukusuka la uye phezulu ungafonile. Ngifone, bangikhulumise no angisazi ubani owangikhulumisa naye, wa-receive call, angitshela ukuthi, "No, njengamanje kuyofuna sikunike inamba kangubana, ngazi ngubani, ubrigadier kuphi, uphethe ukusuka ko Kushuthi umkhanya, kushuthi umkhanya kude. Yes. Ngibuyele kubona, bafonele. Hayi, bagcine benginika ubrigadier ubani, brigadier ubani, ubani, uMhlongo, owayebambe ngaleso sikhathi eHluhluwe. Ngiye kuyena naye, ngimfonele naye, sidibane eHluhluwe, sikhulume naye eHluhluwe, a-arrange indaba ye-meeting no CEO. Ey, kucace nje ukuthi noma sihlalile, uyaphela u6 months singazi lutho. Bathe besuka bazonginika omunye ubaba kuthiwa usesiphoyiseni naye, bathi usebenzisana noMkhwanazi, umthetho wakamthetho. Okugcina ke lo engagcina ngikhuluma naye, because sadibana kaMacro naye, wafika kumina sephethe amafayila, angiwazi la mafayila noma kwakuyi-docket noma kwakuyini. Mangikhuluma naye ngiyamuzwa ukuthi izinkulumo zakhe zinayo lento yokuthi ufuna ukuthi ngiphume kulento engiyikhulumayo, because if ngimchazela udaba ungibuza ukuthi ubaba uyazi ukuthi ngila mina ngikhuluma ngalolu daba. Ngithi mina ubaba noma engazi ukuthi ngila, but udaba lonke uyazi ukuthi mina engilukhulumayo, mangingalukhuluma ngalokhulunywa uyena. Ngabona nje ukuthi hayi, ngeke sizongabambisani naye, because yabona enye into, if ngithinta khona imoto engangincike kuyona, uthi ngingayithinti leyo moto because mayilahleka ko ama-fingerprint kotholakala mina. Ngithi mina, "Hawu, baba, wastikhe entweni esingezanga ngayo, le moto izolahleka ngoba isithintwe yimina na." Hayi, ngabuka konke lapho ukuthi no, futhi ayikho into azongisiza ngayo njengoba kuze kufika manje nje. Ngagcina nje ngimi kanjalo, ngathi ngizama ukuthola ubaba saze baba ubani, uThego something, into enjalo ya. Ngahluleka ukumthola yena, ngazama ngahluleka ukumthola. Siyabonga kakhulu. Uthe ubaba uMthetho lo wayekunika eza le awareness. Cha, asiyigcizelele. Uqinisile ubaba uMthetho. Lento yokuhamba sincike emotweni, ubambelele emotweni. Into engenzeka ithi ingantshontshwa le moto, mase kufika ama fingerprint experts esitholakele le moto sebenza lento ebeshanele ngemshanelo emncane lengathi ama brush, baphume nama fingerprint. Uthe ukuthi wena ngempela wawuyimele kade usemole kwaMakro ethengela something else, kodwa uthola ukuthi usuyolandwa emsebenzini. Awucabanga nje uyisebenzele wakwade uyothenga eMakro ekhaya kini kula eNewlands noma kwaMashu noma kuseMlazi, usuphindele emsebenzini le Goli, ulandwe eGoli, ulandelwe icala ongalazi. Kuthiwa le moto iyatholakala, kodwa kutholakala nama fingerprint akho. Ku right impela lokho. Nyambozo wamfundisa into e right, wamkhanyisela, kodwa ngathi ugcine engakhanyiselekanga lokho kwakunihlanganisile. Ngathi impela i-answer akayithola. Ngiyabona njengamanje ukhumbula i-awareness, kodwa lolu daba wezwe ngalo impela akalukhumbuli. Okubalekile ke yiloko ukuthi ke engathi singastika kakhulu kulokho esuke size ngakho. Right, ngisafuna ukuhlehla kancane mfowethu kule yokushiswa, ngoba ngicabanga ukuthi phela kusho ukuthi umfowenu uzingele udobe ngongekho emthethweni. Uma esedutshuliwe, kusho ukuthi ke yonke into elapha isingena phansi kwezibithi, sekuyi crime scene. Uma kunomuntu oshise, kodwa siyozwa masifika kubona. Ngicabanga ukuthi into mase kunomuntu odutshuliwe, bekungafanele kube khona into ezoshiswa, ngoba yonke lento ibizolekelela kakhulu ebufakazini noma kwi-evidence ezoqoqa umseshi. Umseshi mayifika lapha ufuna ukuthi ke a-cordone yonke le area, ayivikele yonke le area, athathe yonke into ewufakazi. Nalokho kushisiwe ke sekufuneka kuthathe ezufakazi, sekulekelela ngokuhamba kwecase ukuthi ke le nto yayisishiselwani, izikebhe zishiselwani, ngoba kuyabonakala ukuthi azishiswanga abantu laba ababe kungabanikazi bazo. Kuyabonakala ukuthi zishiswe abantu mhlambe okuyibona abasebenza. Ake ngiqale ngithi nje kufuna kuyomseshi asebenze, akwazi ukuhlaziya ukuthi lezi kebhe zishiswe uba zishiswe yilaba ababedoba ngongekho emthethweni, noma lezi kebhe zishiswe yilaba ababhekelela ukuphepha kule ndawo. Uma beyishisile, bayishiseleni? Bayibuleleleni i-evidence? Akuyona ni defeating the end of justice leyo? Uma kunento ekudinga uba phela batrainiwe ama-field inama-field bani ranger, baqeqeshiwe labo bantu. Adluleni-ke lapho, ukusuka la osebeni ungena la emanzini, makuthiwa mhlawumbe udutshulwe wongena emanzini, kuyibanga elingakanani? Ithini la dutshulelwe khona nokujula komfula, kuyinto eqhelene kangakanani? Ukujula komfula ukusuka lapha nendawo, ukusuka nje osebeni, ngokwami usebe laphana is like ila okushintsha khona ilevel yomhlaba onamanzi nalo ongenamanzi. Ukusuka nje la kulomhlaba okwakunezikebhe kuwona, because babezisemanzi, ithinta amanzi. Yes, ngiyabona. Wawungahamba indawo engango 15 to 20 meter, uthole la amanzi aqale yaphansi, seqala ukuba deep ke khona. Ya, kodwa ke amanzi lapha ya yonke le ndawo engiyibalayo inotshani, inamanzi kodwa inotshani. Kuthi uma usuzophumela la kunamanzi amaningi khona, kunohlanga. Kunomhlanga, yes. Umhlanga, ya. Shuthi. Uqala uchushe emhlangeni ebese uza la okunendawo enosebe khona before babeke iy'kebhe zabo. Then i-distance nje close to 20 meter. Alright, ngibuka ukuthi uma kuyibona aba, ngoba phela izosho njalo ukuthi uma kuyibona abamdubulile, mawumdubulile umuntu, wa-report ukuthi usudubule umuntu, kusho ukuthi umbonile phela. Okay, abantu bazongithethisa phela, hlala ngenza ama-example ukuthi uyalanda lo baba. Mina ngazi ngokushaya inyoni, angazi ukuthi ukushaya inyoni wakwayishaya nenyoni ngehlilingi. Bese ngisho. Uyakhumbula amashaya inyoni, inyoni uyakwazi ukuthi uyishayile kodwa ungayibonanga, uyakwazi ukuthi ugejile kodwa ungabonanga. Aninayo leyo science? Uzwa la ehlilingini, uyabona ukushaya kwetshe lapha, i-weight angazi ukuthi ifika kanjani la, uzwe ukuthi ngishayile le. Uyayizwa lento engizama ukuyisho? Ngiyakuzwa. Sikhule kanjalo, noma ushaye ngetshe noma ujikijela ngetshe, uma itshe lijikijela lizohamba nje liyoyihlalela lodwa, uyezwa. Kodwa manje uyishayile, ngabe ushaya inkomo ngetshe, kuyaconnecta la esandleni. Ngifuna ukuthi ke ngibuya la, laba abantu abadubulile, ikhona ni possibility ukuthi bambonile umuntu odubulekile ewa, noma bezwe ngeweight yesibhamu ukuthi hayi, ngimshayile lo? Ngoba vele umuntu ophethe isibhamu uzokutshela ukuthi hayi, engashaya noma engashaya ngo left, athi ngimshayile lo, yabona, uzwile. Ngifuna ukubheka ukuthi la adubuleke khona kuvuleke kangakanani, engawela yini emanzini, ubengawela yini la, awele la bambone, uyabona, laba abadubulayo. Ukubonakala kuyiba uthe u15 meters vele uya lapha kujule khona, kodwa ukuthi mangathi umuntu udutshule kule vicinity, wena odubula ungambona or ngeke? Ya, ungambona kule distance nje. Ayikho into eyayivimba ukuthi ungaboni lutho lapha, because ngalesikhathi kwenzeka leya nto, leya ndawo shuthi yayinamanzi. Kwabulale, kwafa zonke izihlahla ezayiseduze notshani. Into eyasala lapha isundu kuphela. Isundu kuphela. Yes, then ke sifika thina vele utshani mabuqala ukuhluma. Abukho utshani obuphakeme. Utshani obuphakeme ilolu uhlanga lolu. Lolu lapha mawusuyongena emanzini. Yebo. Okay, alright, kusho ukuthi sidubula la umuntu odubulayo, ngoba bekungo 3 4, ilanga lila, ilanga phela selithi kancane. Se early kakhulu. Ekuse-early kakhulu. Mayireporta, uzoreporta ngocingo, cellphone, noma uzoreporta ngo-over. Uma usemdubulile umuntu, bemdubulile, ngoba bayi-team, i-team mhlawumbe bawu-3 noma bawu-4 noma bawu-5 noma bawu-2, kodwa bahleli bamgadile phela, bathe njo, angithi? Yeah. Ngifuna ukubheka ke lapho ukuthi ke ingabe izothini into. Ngifuna ukubuza ngoba mayela, ngoba phela kufuna ukuthi asitshene ukuthi ngesikhathi simdubula sike sasuka, yabona, siyothola indawo ephakeme yokufona mawukuthi inetwork ayikho mhlambe. That's the only time ukuthi bamshiye lapha. Mabemshiya lapha, izothi into kunezilwane zasendle lapha, ziningi kangakanani izilwane zasendle eziphithizelayo? Mayiphithizela, umbuzo usuzothi into engaphithizela kakhulu ngaba imboma. Uzothi umbuzo ke, makuze imboma iyamudla yini umuntu noma iyambulala imshiye? So kusezoba nina ke uthi niyazi ukuthi ayi, kungenze ukuqhathanisa kanje ukuthi ngenze ukuthi bathe besayofona kwafika imboma, yamfica lapha, yamudla. Mabethi babuya, babuya kasekho. Mhlawumbe incazelo futhi ibizohamba kanjalo. Ungathini uPaul kwakho lapho? Ngicabanga ukuthi njengabantu abama fit ranger bafundisekile. Because babe yi-team lapha. If sebedubula umuntu, because sawubuza lo mbuzo ku CEO, washo ukuthi cha, umthetho uthi mawusudubula umuntu uhlala lapho kuze kufika amaphoyisa umgadile. Masimbuza ke ulokhuza uCEO ukuthi okay, sebamdubulile ke manje, ba report ukuthi sebamdubulile, kufike kanjani ukuthi baphinde bathole ukuthi akasekho, bese beyikuphi mayengasekho? Umbuzo wethu nje ulapho, yilawo ongasingaphenduleki khona. Why besebenza icall ekuseni ngakusasa ukuthi akasekho? Because bona bekufuna bahlale bemgadile kuze kufike amaphoyisa. Africa my continent, Africa my home. Ilapho into umuntu kunjengokushayiswa kwemoto, mawushayisa imoto kwashona umuntu noma kwalimala umuntu, ulinda amaphoyisa. Iwona ayoza kukhulule. Okusho ukuthi ke isimangaliso ngoba ama fit ranger aqashwe isimangaliso. Isimangaliso siyalazi iqiniso. Kunjalo nje, isimangaliso silazi lonke iqiniso, because okokuqala masikhuluma no CEO uthi kuthina masikhuluma naye, because imoya isaphakeme, uthi yebo khona ikhona into eyenzekile. Uthi yebo khona ikhona into eyenzekile, umuntu ufuna anyusa amasokisi. Namanje basanyusa. Yabo, because ngalesikhathi kwenzeka lento u-CEO angisazi wayezoyaphi, kodwa uthi waye kwi-quarantine because isikhathi selokhu Se-COVID. Se-COVID. Uthi waye kwi-quarantine, wathola le wayithola leyo nto ekwi-quarantine, ngabe i-quarantine ila ovalelwa khona wedwa yini. Uthi kodwa leyo nto wayithola ezoya khona lapho kuleyo ndawo ayeya kuyona, waze wabuya-ke weza kuthina seyibuya lapho. Le call nje wayithola esazoya lapho, then ilapho esimbuza khona ukuthi laba bantu mabedubula umuntu, umthetho vele uthi u-CEO, umthetho uthi hlala kuleyo ndawo kuze kufike amaphoyisa. Base beyephi bona mabethi umuntu abasamboni? Mhlambe ake sibuze, mhlambe sibuye ke mase singapha emaphoyiseni. Angazi noma kuyenziwa noma kwenziwa, mhlambe sizokubuza ngoba sina inhlanhla abaseshi. I-statement bake bakufundela kusona? Abakazi statement, into engingayazi. Awuchazelwa lutho nje ukuthi nakhe sikutholayo? Lutho nje. Because ngike ngahlangana nomunye umfana, saba bangani nje, siyixoxela, wangivezela enye into lo mfana, wangitshela ukuthi into angitshela yona ya ngathi mangiyiveza kumthetho, wathi umthetho kuyicala ukuthi uzoboshwa lo muntu mayevela manje ethi bakwenza ukuthi, wathi lo muntu uzoboshwa, ubengaveli ingane all along, ngoba khona umfana wayevela ukuthi cha, wayekhona kwenzeka lento, lo muntu wayesendaweni e-wrong vele. Lo ovelayo? Owaye kuma fit ranger. Oh, ukhona ovelayo? Khona, kodwa manje ukuvela kwakhe nami angikwazi ukumveza because angikwazi ukusuka ngiye kuyena futhi ngihambela nje kanje. O, uthi ngithola mina ngomngani wami. Oh yes, okwenzela uphenyo nje manje lwesintu. Obazi, uyabazi abantu abasebenza ngale nabaxoshwa ngale ngalesikhathi kuqeda ukwenzeka lento. Ngoba umseshi uthi kumina asikwazi ukubabona laba bantu cause indlela abatrainwe ngayo ba amasosha, then akubona abantu okwazi ukubabona, okwazi ukubathola etshwaleni noma kuphi. Indlela abatrainwe ngayo, bahlezi bevalelwe endaweni abahlala kuyona, asikwazi ukubabona, ba amasosha. Futhi waphinde waveza nokuthi akubona abantu bala. Kusho umseshi? Kusho umseshi ukubheka. Manje kusho ukuthini lokho? Izo zonke nje izinto kusho ukuthi ezibanzima kuthini ukuthi sikwazi ukuqhubeka sikhulume lolu daba, sithole information kuyo umseshi. Bengifuna ke ukuthi ungqingetshe inkinga yenu enkulu, progress report ngumfowenu wokuqala, ayikho into eqhubekayo ngaphandle ukuthi udaba lisesenkantolo. Yes, ilokho. Alright, usimangaliswa ayikho into ayenzayo, nangomngcwaba kanihlangabezanga ngalutho? Ayikho into eyomngcwabo esake sayenza. Sengisho ngaloya wokuqala, lo wokuqala. Ayi, angizwanga lutho baba, noma angithi lo kuqala samngcwabela ekhaya likamamkhulu. Ayi, ayikho into engayizwa. Bafika kodwa bona ukuzohlanganisa amehlo? Angikhumbuli noma ke kwakusebusuku, cause nami ngafika ngoba sengiphuthuma ukuyofihla, ngaphinde ngabuya ekuseni. Angazi. Mana kusho ukuthi mana ke nina umndeni ni makudutshula umuntu lapha ningena ngaphansi kwezigebengu? Shuthi mayidutshulelwe ngaphesheya. Shuthi sangena, angazi sangena kanjani, angazi kungenwa kanjani ekuthenini singaba zigebengu, cause thina sikwazi ukuthi umuntu uma umfice endaweni e-wrong ukuthi umbophe. Ufuna ukuthi Lokho aboshwe, esikwaziyo. ahambe inkantolo. Yes, ilokho nje esikwaziyo all along since nami ngidoba nje, kwenziwa leyo nto. Kodwa lento yokudutshulwana kuze kufe umuntu yenzeka ngaphesheya ngale kule ndawo yesimangaliso. Yeah, ayenzeki la emfuleni, phakathi emfuleni ayenzeki. Kodwa mase ningene ngale Mawusungalena endaweni yesimangaliso, yes. Umthetho wesimangaliso. Ukuthi siyadubula la. Engingazi waphasiswa phi ya. Mase bedubulile vele, abanankinga bona, bayikhululekele, baqhubekela impilo u-normal. Ngapha uSAPS akanike progress report ekahle kule case ke yomfowenu lo wa 2021. Ngale nalihamba icala okonje nithe salihamba icala, icala lise on. Ngathi lise on icala cause ngale banayo case number. Okay, Africa my continent, Africa my home. Nantu ukudaba luseyithebeni. Umfo kaMdluli lo kwanibele. Udaba nilizwile, udaba nilibonile la phansi kwezihlahla, comment section. Anisilekelele ukuthi ke siyibamba kanjani le, bayithola kanjani iclosure, bafuna isiphetho. Isiphetho esokuqala, kodwa isiphetho esiyinkinga kakhulu lesi sesibili, ngoba kuze bemanje akazi bemthi. Oh, omunye umbuzo bengubuzile ukuthi imbomi iyamudla umuntu? No, imboma Ingambulala kuphela. Ingambulala kuphela. Into edla umuntu ingwenya. Kungaba ingwenya ingadla umuntu? Ingwenya, mangukuthi wadliwa zingwenya ke, wadliwa zingwenya, shuthi ba maye mawashona wadliwa zingwenya, kofuna sibheke ukuthi bamdubula eqhele kangakanani. Eqhele kangakanani, wayeseduze kangakanani namanzi. Yes, babe sekuphi futhi bona, ngoba yibona bazo witness, bona kufuna besichazele laba ama fit ranger, ngazi ngathi ama fit ranger iwona kufuna sichazele ukuthi isidumbu sashonaphi, ngoba ikhona i-call, mayikhona i-call yabo ethi sebedubula umuntu. Because ngicabanga ukuthi enye into eyosilekelela kakhulu ukuthi sithole lama fit ranger ayekhona. If sekukhona angasekho, angazi ukuthi i-process izothini, iyolandelwa kanjani, isizathu kwenzakalani angabibikho, aresigna noma axoshwa, konke lapho kusho ukuthi kofuna kubhekwe lapho ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi leyo isuke ingahluphi kakhulu. Angithi nje mangiqashiwe mina, ake sithi ube bengiyiphoyisa, mawu constable, kuno supervisor wakho, umphathi wakho usayitsheni. Yonke into eyenzeke la, usayitsheni ufikile, immediate supervisor ufikile. Ah, ngisho ngabe kuthiwa ufuna ukuresigna, uzoresigna, le information sesiyithole yonke, uthi usayitsheni owaye in charge kwiscene ngalelo langa uyena okufanele ukuthi ke anikeze umseshi yonke information ukuthi kwenzekalani. Uzo noma kungayena ozonikeza umseshi, uzonikeza abaphathi bakhe, bese ukuthi ke usimangaliso uphethe yonke idata, yonke information ukuthi kwenzakalani ngalolu suku, bese ke usimangaliso uzothatha through uspokesperson wabo, iPRO, public relations, usezonikeza ubani ke manje? Uzonikeza umphakathi noma uzonikeza usayitsheni okuwumseshi ukuthi kulolu daba luhambe kanje. Asinankinga nomuntu owenza icala lapha on the ground, asinayo inkinga. Kunjengokuthi imoto ifike ishayise ibulala umuntu noma ibulala umuntu bese udriver ayabaleka, asinankinga no driver obalekile. Inkinga umnikazi wemoto uzofika la asitshene ukuthi udriver usibanibani wakwasibanibani wakwasibanibani endaweni ethize, somthola kanje, bese ke amaphoyisa azothatha i-evidence la. I-evidence la izobe isisho ukuthi lowo noma ngabe usuwaresigna, sizomlanda abuye azoma emela leli cala noma agwetshwe leli cala. Yilokho mina engikwaziyo, engicabanga ukuthi kufanele kwenzeke. Kodwa ke into esizoyenza mhlambe ke sizokhuluma nesimangaliso, sikhulume namaphoyisa. Wakwaya ku nike naba nalo ithuba nomphathi wabaseshi ukuyozwakalisa ukuthi ayi, mphathi wabaseshi, ayi, asenelisekile ngomseshi wethu? Asikaze. Nanomphathi siteshi akaze nikhulume naye? Umuntu esaye sakhuluma naye, angazi uma umphathi station, kodwa ulapha eMtuba. Unyanda, angazi ubani, kodwa something uNyanda, ya. Okay, no, kulungile, into esizoyenza sake sakhuluma naye because uyena umuntu wokuqala esakhuluma naye, nobaba waphinde wabuyela kuyena, kodwa ke waphinde wamvezela enye into ubaba lwamphathi ukuthi kunebhunu eli wrong lapha ngaphakathi eSt Lucia. Laliku lama Fifth Ranger. Wakuveza lokho ubaba, wabuye wangitshela, wathi hayi, umnyando. Umnyando lona. Shothi umnyando, okay, ngisombheka ukuthi ubani. Wakuveza ukuthi hayi, uthe umnyando khona ibhunu elinenkinga lapha, okungenzeka ukuthi yonke lento, le process iyali involve. Yeah, khona u-wrong because masilapha okokuqala nje sithi siyobheka ukuthi ibhano libuya nani ngale, lithi kuthina liyokwenza sure ukuthi umuntu wethu siyamthola, yabo. Lagcina nje likhulume leyo nto nathi because makubuya abama yini laba abathatha iy'thombe? Ama photographer la. Yes, makubuya bona lalinabo nalo, ngikhumbula kahle, lehla kanye nabo nje because nebhano laliqashiwe lela bhano because akulona elakhona, yeah. Kodwa ke I'm sure ukuthi ibhano lase liqashwa nje because lalivele liqashwe lihambisa ama Fifth Ranger, usekuhanjiswa laba bama footage, kwase kuwukwenza nje uvele umuntu wayengasekho esibuyisini. Ya, ngoba izobuye ithi ukuhlehla kancane, izothi njengoba ngeke ngakhuluma ngeyilwane, sekufuneka ngoba ipossibility kufanele ukuthi lento ngabe isobala manje ukuthi ilwane esinazo ezilapha esimangaliso kuleya ndawo abadoba kuyona, sinengwenya, sinemboma, asinalo ibhubesi. Vele ibhubesi lingambulala umuntu, alimudla umuntu. Izilwane ezidla umuntu zingakanani, uyabona? Yabo lento esike sakhuluma ngayo lo izolekelela kulomsebenzi ukuthi ke isidumbu kanti sishoniphi, basifuna isidumbu, bese kuthiwa lo mlilo oshisiwe la kungenzeka yini ukuthi mhlambe kanti bekushiswa umuntu kulezi ikebhe lezi? Kungenzeka yini ugcine uthi ukuthi ke uma ukuthi akutholakali lutho kanti nezilwane ziyakwazi ukubheyileka out, kuthiwa no, izilwane la azimudli umuntu, zimluma uma esaphila, zingamluma zimbulale, kodwa uma esefile azimudli. Manje into esesele naye, option esinayo la, sinokuthi mhlawumbe wathathwa wayolahlwa phakathi ekujuleni komfula, noma lo muntu lo ushiswe la ebusuku bonke ngalomlilo lo, ngoba ukushiswa kwezikebhe kufuna ngabe siyachazelwa, ngabe wonke umuntu uyazi ukuthi hayi, izikebhe zayishiselwane. Kwenzeka ukuthi ke singabi nayo imizindlo ethi kungenzeka ukuthi bamshisa, kodwa ke asona amaphoyisa, asibona abaseshi, asibona ama-Fifth Ranger, kodwa sikufunayo, sifuna isiphetho ukuthi isidumbu sensizwa yakwaMdluli siphi namhlanje, u2026 uJuly umhla ka30, phela inyanga. Lento yenzeka ngoNovember ngo2021. 5 years is gone, oka 6 unyaka, namanje isiphetho abasitholile. Siyacela Simangaliso, siyacela SAPS, ngicabanga ukuthi bona abantu abazosinikeza impendulo. Asivale la kwi comment section, ngoba enye into ezokwenzeka, nansi comment section phansi kwezihlahla, nazi izihlahla esikhuluma ngazo, nazi izihlahla, nazi izihlahla, siphansi kwezihlahla. Ufaka umbono wakho ozosilekelela ukuthi yini enye singayenza. Siyalithola ithuba lokuthi mathi sifaka udaba bese ke sifunda futhi ama comments, yini abangayenza abakwaMdluli u1. Kodwa ngiyazi ukuthi kusazovela nabanye ke abanomndeni ofana nokwaMdluli, abahlukumezeke njengabaMdluli, be it indaba sesimangaliso noma indaba yangapha kwezemvelo la abantu khona uzothiwa walunywa ibhubesi, lingaphandle ibhubesi, umuntu akaze anxephezeleke. Ade sikhuluma ngakho ke ekuseni, sitshelwa abantu la kwi comment section ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe ke la kuvuleka i-can of worm la sokhulumeka khona ukuthi ke abantu. Usimangaliso, egameni lesimangaliso abantu bahlukumezeka kangakanani? Mase behlukumezekile, isimangaliso sibuya kangakanani ukuzohlanganisa amehlo nomphakathi, silekelele, sikhiphe isinxephezelo? One part. Ngapha kwi-inland, ezemvelo, bangakanani abantu abahlukumezekile? Ngoba ngapha kwi-inland kuhlukumezeka abantu uqobo, phinde zohlukumezeka imfuyo, kubonakala ukuthi amabhubesi, kubonakala ukuthi izindlovu, kodwa bese kuthiwa hayi, leli bhubesi ngazuthi bekungalona elethu, indlela aluma ngayo akona awethu. Abantu begcine behlukumezwa zilwane, bengatholi inxephezelo. Mhlambe udaba esogcina sesikhuluma, ngoba le yakwaMdluli udaba lokuqala lolu esikhuluma ngalo, kuhlukumezeka umndeni, uhlukunyezwa ukuthi ke kulungile phela, ubonile wazingela la ngafanele azingele khona, wadoba la ngafanele adobe khona, kodwa phela isidumbu siyasifuna, isidumbu ukuthi sikwazi ukuyongcwaba. Ilapho uqala khona ukuhlukumezeka uma umuntu ezobulawa instead uthi aboshwe, ngoba kuyacaca ukuthi ubulawa ibona abashilo, asisoli, akukhona ukuthi alleged, ibona abashilo sebedubula umuntu. Uma ukuthi lenkulumo ihamba kanjalo, sicela kwi comment section nisilekelele, nabantu abanamajazi amnyama abangabameli basilekelele ukuthi iyiphi indlela esingayithola. Laba bomndeni abanawo namandla futhi abameli, sicela ukuthi ke nisilekelele, sibonge ukuthi singafika kanjani esiphethweni. I thank you.